Thunji uzenzipho sanibonani bafethu. Niyathemba niyaphila ingane zawethu. Ngiyathemba niyaphila. Cha bafethu kunodaba la engithi angizolithinta kancane ke nje. Olithinta umfoko kaMagubane uDulas. uDulas ke enye insizwa eyayisebenza kakhulu nomfoko kaNgubane icala kaShafuza. Bese kanye noMfanile laphana Msomi nawo nje igenge nonto encane noba nabanye ngenzela labo uDulas abangamazi mhlawumbe phela bakhona bangamazi abaxaka uDulas no insizwa ezayisebenza necala lezi kunegidigidi ke elikhona ngevideo kaBaba uMsweli la awayi interview khona lo mbhemu oyinkabi ngiyayikhumbula ke ivideo ngayibuka nje mina inosuku uBaba uMsweli uploadile indala ke kakhulu ngicabanga ukuthi ivideo ngonyaka odlule noma yakulowo wanyaka kodwa thi ngizama ukuveza ivideo endala ngayilalela nje kahle yonke ngoba ubukhona bayo yayilandelene kanye nevideo kwaqala eyomunye umbhemu wakagcwenza la eMatuba ngapha eMachibini yona wayi-upload eqala kwadlula izinsukwana noma izinyanga se-upload ngizama ukukhombisa abantu ukuthi ngiyayilandela kakhulu lezi zinto ezinjengalezi so le nsizwa yakhuluma ke nje kakhulu ikhuluma ngezigameko zayo kodwa ke ikhomba futhi ukuthi iyafisa ukuphuma kuzo futhi ke iyabonga ukuthi ikhomba ukuthi siyiphumile so abantu abaningi sebeveza ke izinsolo zokuthi angasho basanda kuyibona ngicabanga ukuthi lento ukuthi kube khona umuntu ozo-uploada into bese iba yintsha kwabanye abantu bese becabanga ukuthi intsha ngaleso sikhathi kanti isukuyindala bakhala kakhulu ngevoice ke yale yandoda bathi le yandoda bayisola ukuthi uDulas Magubane lowana okuyena obulala abantu baningi ziningi izinto abayichazayo ezenza besola ukuthi ngempela uyena uDulas loya kodwa kakhulu nje basola kakhulu ivoice angene kulezi zinto lezi zokubamba kwinkunzi ngoba ngiqale ukubamba inkunzi mina ngiphuma nje esikoleni ngoba esikoleni ngagcina ka standard 3 ngase ngithi ke ngixhumana nabangani ke sizokwazi ukuthi sibambele nabo inkunzi sikwazi ukuthi siphile sikwazi ukuba nezicathulo phela ngoba nasesikoleni sasingenazo nezinto zokuhamba ezinye ingane zisibukisa ngathi zisihleka singenalutho nabazali ke singeke sibasole ngoba sasibheda vele simo nathi emakhaya kithi sasa ngwenyakithi uke wathi esikoleni uphumile nasendudana nabangani ukuthi asame siyobamba inkunzi ngifuna ukuzwakela yini lebiyenzeke esikoleni eyenza ukuthi wena uphuma ufunda ubani ngiphume ngifunda standard 3 3 yeah ngaleso sikhathi futhi yini ama HP uneminyaka emingaki ngesikhathi uphuma ufunda 3 ngicabanga bengiphansi kakhulu ngoba bathuka bonke abantu endaweni ngicabanga ukuthi ngaleso sikhathi ngiphuma esikoleni benginabo 17 years 16 years 17 years kanti ungene kanjani wena 16 ufunda 3 ngangene kudala ngangene emuva ukade lusinkomo nabanye ngoba ekhaya kunemfuyo kakhulu babe befuyile silusa nje indaba yesikole into ebinganakwa nje leyo nto le futhi into ebingazinothi uyapi izokhokhelana manake khona lapho uthi khona manje yini le kwenza ukuthi ke ngoba usungena usomdala yes iyavuma manje yini lesikudina kusenza ukuthi ungasaqhubeki nesikole into engidina kakhulu njoba ngichaza nje into engifake lapha usizi nokungabi nokuswela kulento ugebengu into ke mangiphendula le point yakho Baba uMsweli ngikhishwe mina ukuthi ukuhlekwa esikoleni yabona nje esikoleni uhlekwe umuntu ogqoka amabhloko abhobokile sometimes ibhloko elingacacanga eningena print belibizwa ngamagama nezici bese kuzoba ecathulweni uthola ukuthi ngigqoka amateki nje nawo lamateki awogogo khona lamateki amnyama nje ogogo nakhona kushuthi nje uyana lamateki wafaka amaniyo gijima esikoleni aniyo kugijima impela ufunda ngawo ngoba icathulo uswela zikho iyona nto ke le yangicasula yangikhipha esikoleni lamateki ukuthiwa ogogo ngiholile yebo exactly wena kwakuthi ingane mayifake obhova grasshopper parabellum yebo uniqhamuke neteki mina ngiqhamuka nalokho kwetekanyana linjani umbali iteki lakho kumnyama nje logogogo lo into alipolishwa alipolishwa futhi
Kushuthi esikoleni wena bahleka ukuthi wena ufika ngathi uyogijima namateki kanti akulona usuku lokugijima. Uyofunda. Awuqhubeka mfowethu. Udecide ukusiyeka manje isikole. Ngidecide ukuthi isikole ngisiyeke, ngigcine ngishiye nje impela isikole ngoba nakhona futhi isikole ngingakasiyeki ngase ngiqalile ngenza izinto ezokungcolanyana zokuhamba lapho umuntu eqhekeze ebusuku ethathe lezo zinto lezo yabo. Emzini yabantu. Hayi emzini yabantu ezitolo. Wena ubungaqhekezi la komakhelwane. Cha impela emakhaya angakithi onke umuntu owazi mina yimina bengilwela indawo yangakithi ngakithi isitoro sisebenza ngakithi asikaze nje ukuze kuthiwa sibanjwe yimina noma kuthiwa ngiyenze ukukhoshosanyana ukuthi asicekeleke phansi cha besiphuma sihamba beniphuma na sibuye nemthwalo kuthiwani ekhama ubuya nemthwalo kanti awutohozi bebengayiboni benginomgodi endlini yami mina ebengumbili kushuthi ngase ngifaka umesonite ngaphezulu ngase ngibeka amasaka semenda la ko 3-4 into nje isibhamu uhlala lapha phakathi yonke into yami nje exhibit ihlala lapha emgodini phakathi iphoyisa noma ningafika belifika impela lingene iphoyisa endlini yami ifika efike engene iphinde ephume kodwa bengayiboni le yami. Mana wena usuqeqeshwe ubani ngalento le kanti kini njani uqeqeshwe ubani nangento ejule kanje injani lento yakho ithini ubusu no ukubona ekhambeni njoba ngisho ukuthi usizi nokuhlupheka kwesinye isikhathi kuyahambisana futhi ubone ukuthi namba baphila kanje nalana yazi nami ngingahamba futhi ngenze lento ngoba ngingaze ngibone ngakithi kanti lento ingangisiza ngangenza safety ukuthi ngingabi semehlweni kubantu abadala ekhaya. Umama usekhona mama manje? Yebo usekhona mama. Umama lento uqaleni nokuyibona ukuthi khona into engekho kahle ngawe. Uqala ukuyibona umama lento sengizosiyeka isikole sengifunda no standard 3 sengizosiyeka wabizwa esikoleni umama watshela ukuthi kuthiwa akeze emhlanganweni wami ngoba sengiyahlupha ngiyabhema esikoleni ngiyahlupha nje sengumuntu ophatha nezikhali futhi sengifika ngesikhathi engisithandayo noma ngifike ngilandwa abangani khona lesikoleni sekuyokwenziwa lezi zinto mana ke kanti wena i-training wenze i-training usesesikoleni. Bengisesesikoleni impela bengingakasiyeki isikole ukuqala kwamlento ngayiqala nje ngokucasuka kwalezi zinto zonke sengichazile siyaphuma mhlawumbe kuphuma isikole siyazi ukuthi masiphuma isikole la thina siyapi sigumula amashethi sihambe siye khona. South Africa kulungile sithathe mfuthu sibeke awuhambe nathi ke manje uqala kwakho kokwenza icala elikhulu ngifuna ukuthi angasho ukuthi uqala ukwenza icala elikhulu la khona ofune khona amaphoyisa aze afinyelele ukuthi akwazi ukuthi akubambe ubukade wenzeni. Besikade senze khona besikade senze robbery. Okay. Umkhakha wakho bekwi-robbery. Umkhakha wami nje kusukela ngiqala empilweni yami ukwenza into yobugebengu i-robbery. Ukuthanda nje isikhali isibhamu yona into engayithanda kakhulu. No mese. Cha inkunzi impela ngiphile ngayo iminyaka. Iminyaka ngize ngakhula nje ngaqina. Ngoba phela bengisomfana ngalezi ikhali zabo 17 years 18 years kanjalo. Ngike ngabuka ivideo ke uDulas la kade interview wakhona uBhanyazile ethi naye ekhala ngokuthi ucabanga ukuthi ivoice yakhe kakhulu iyona into emkhatha nabantu eyenza abantu becabanga ukuthi uyelo yami. Alright. Sike sikhulume lento singabantu sikhuze ezinye zezinto nithi siyaphapha siyayitshela sifuna ukunakwa ngoba zisuke zingakabi nomphumela. Njengamanje leyanto umfoko kaMagubane ingamlimaza ingayilimaza vele already iyayilimaza image yakhe nesithunzi sakhe mayisizohamba ithi uyilo interview wakhe yakhe iyamlimaza phela already bathi umfoko kaMagubane mina ngizoyikhuluma iqolo abakusukela abantu
khona ningizwe kahle abakusukeli abantu isiZulu futhi sithi ayinqondo kodwa ke lalela sisuku uzungena why ngithi abakusukeli abantu ngoba beze beqhathanisa ivoice weDulas akusikhona ukuthi bakususele emoyeni bengithi ngiyayicinga lezi ithombe angiyitholi ngicanithi kule phone eselendlini into Dulas eyenze abantu abanye babo mabebona leya video besola ukuthi wena isikhathi esiningi imbhemu ziningi izikhathi la obuvame wena ukushutha khona nezibhamu kunesithombe sakhe ngikhumbula kuso ohleli phezulu kwerounder uphethe isibhamu esikhulu angazi uphethe isibhamu esikhulu uhleli phezulu kwerounder yini kunezithombe zakho uphethe khona izibhamu ezimbili kunezithombe zakho owawushuthe khona izibhamu uyibeke CT yabo so lo muntu okuyiyena oqale wadumisa ukuthi wena loya I'm sure ukuthi umuntu owake wayibona lezi ithombe ngishoyo zakho ushutha ngezibhamu yebo ukushutha ngesibhamu akukho wrong ngoba kusuke ngeyesakho futhi mhlawumbe sisuke semthethweni but uyabona ke mfoka amagubane ukuthi kubadayisela muphi umqondo abantu lokudlala ngevolovolo isinoma kanjani njengamanje sekufanele lokhu uchaza hayi ngoba abantu bebekhuluma esuke emoyeni bayisusela ezithombeni zakho la uvama ukubonakala khona ushutha ngesibhamu usungabasola nje eye voice yebo isingangena nje eye voice ingena ngoba phela ivoice but insolo zabantu zokuthi beze besola ukuthi uwe khona nami ngeke ngisho mfowethu ukuthi uwe lo muntu uhlukile kuwena ezimashe ivoice icishiyele ngakhona kodwa mina le interview ngayilalela kahle ngoba umsethanda uyifaka namanje ngisho ngahamba uyilalela nami ngingasho ngithi hayi akuwena lo kodwa njengoba abantu bekhomba ukusola ngevoice basusela kulezi ithombe zakho owawuvama ukushutha khona ushutha uphethe ibhamu so bathi abantu 1+1 ivideo yenkabi le ethi siyaye kuba inkabi nangu ivoice cishe ifane uDulas hlale phethe ibhamu iyamatcha lento iyasondelana iyalamana iyefana bagcina sebethi wena ndawo abanyeke niyabona yini ukuthi icala liyimbula kanjani ingubo lingene icala yebo hayi ukuthi umfoka amagubane unecala kodwa masingake simngathekise le nto ithi isicishe yavula icala cishe lavula ingubo langena yabo mawuthi uyalandela ukuthi yini nizosolwa uDulas ubekabonakala eshuthe nezibhamu mhlambe isemthethweni futhi kodwa ngoba sekuvela inkabi noma kwavela inkabi enevoice efana neyakhe sefabetha abantu yena and umuntu oqale le nto mina ngeke ngize ngimphikise ngoba ngineshow ukuthi uyiqale eyisusela ekutheni lezi ithombe ngishoyo wakwayibona futhi uma ule video nawo uzoyibona lezo ithombe unazo angangithinta lapha ngisendele uze